ukuthi Jesu ngifuna ukuba sembusweni wakho. Yeah. Right. Usethi-ke uJesu embusweni wami akuyokuba khona muntu uma umuntu engazalwanga ngokusha. Yeah. Amanye amazwi angeke ube sembusweni kaJesu ungazalwanga ngokusha. Yeah. Ungaba sesontweni ekholweni. Yeah. Kodwa ungabi sembusweni kaJesu. Ukuba sembusweni kaJesu kufuna kube njani bazalwane? Uzalwe kanjani? Kabusha. Awuyamazi malume bese ngayilungisa ke yokuthi athi umuntu ukuze esontweni ngoba ezolungisa indlela yakhe. Yeah. Kanti esontweni akukho ukulungisa indlela yakho uma ungazalanga ngokusha. Yeah. Awuyamazi khona abantu abazoba sesontweni kodwa bangabi sembusweni kaJesu. Hallelujah. Ngoba baze esontweni bangazalwa kabusha. Amanye umuntu befanele mekhuluma ngezulu ayibuze ukuthi usezelwe yini kabusha. Ngoba angeke uye ezulwini ungazalanga ngokusha. Iyamhlupha lento uyanga uNikodemu ngoba ufuna ukuba sezulwini. Akaboni izandla abantu bafuna ukuba sezulwini ngelinye ilanga. Hallelujah. Abantu bafuna ukuba sezulwini, abantu bafuna ukuba sezulwini. Hallelujah. Kumele ukuzalwa kabusha. Hallelujah. Sizobulala bazalwane i-religion, sizobulala inkolo nokusonta. Sizofuna iqiniso. Yeah. Uthi umhlabeleli Nikodema wayenyonyoba enzani bazalwane? Eyofuna iqiniso. Yes. Now let us read over John 3 verse 1 to 5. Yes. uJesu ukhuluma noNikodima. Yeah. Kwakukhona umuntu wakubaFarisi nguNikodimo igama lakhe. Yeah. Isikhulu sabaJuda. Lonke weza kuye ebusuku wathi kuye Rabi. Yeah. Siyazi ukuthi ungumfundisi ovela kuNkulunkulu ngokuba akakho ongenza lezi zibonakaliso zenzayo uma uNkulunkulu engenaye. Yeah. uJesu waphendula wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, Yes. uma umuntu engazalwa ngokusha Yes. engewubone uMbuso kaNkulunkulu. Yebo. Nikodima wathi kuye, umuntu angazalwa kanjani esemdala na? Yes. Angangena ngokwesibili esiswini sikanina azalwe na? Yeah. Waphendula uJesu wathi, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengene embusweni kaNkulunkulu. Angeke ke bazalwane Embusweni kaNkulunkulu. uma umuntu engazalwanga ngokusha, engazalwanga ngamanzi, angeke embusweni kaNkulunkulu. Hallelujah. Verse number 7. Verse number 7. Ungamangali ngokuba ngithi kuwe nimelwe ukuzalwa ngokusha. Nimele ukwenza njani bazalwane? Ukuzalwa ngokusha. Yes. All those people who are speaking about the kingdom of God, they must be born again. Amen. Wonke umuntu ofuna ukuba sembusweni kaNkulunkulu, it's a must to be born again. Kuyisinqumo sakho ungakholwa nokukholwa. Kodwa uNkulunkulu umi kukomplazara ukuthi uma umuntu efuna ukubona umbuso wakhe, it's a must to be born again. uJesu la wengancengi uNikodemu njengoba ibengancengwa nabazalwane. Only if those who speak about the kingdom of God, they must be born again. It's a must, it's pure. uNkulunkulu kuyikomplazara ukuthi uma ufuna ukubona umbuso wakhe, you need to be born again. Hallelujah. Nimelwe ukuzalwa kabusha uma nikhuluma ngombuso kaNkulunkulu. Yeah. Amanye amazwi ukuze esontweni ngeke kwembe
ube sebusweni kaNkulunkulu. Amen. Kodwa kwenziwa yini? Ukuze